kwelikaMthaniya siyabingelela. Siney'nsizwa la engisebenzisana kanye nazo. Sithathe isinqumo sokuthi ake sivule nansi i-channel noma indlu esiyibiza ngokuthi i-House of Radical Intellectuals. Nokusho ukuthi yindlu yeyingcithabukhopho ezizokhuluma lonke uhlobo lweqiniso oluzosiza umuntu wakithi omnyama aphile impilo engcono. Sinomkhuba-ke thina wokuthi njalo mangabe kuyisonto, abantu bangabe beya esontweni beyosonta, thina siye sihlangane sihlaziye impilo ukuthi njengoba impilo iya ngokuba nzima kanje, mhlambe iziphi izinto ekufuna sizenze ukuze siphile impilo engcono. Okusho ukuthi sine-school of thought. Siyazi ukuthi abantu bayahlangana nabo kuma-society abo, mhlambe benemhlangano ethinta iy'tokufela. Kwazise mhlambe uma kuphela unyaka kunabantu abacana iy'tokufela mhlambe zenyama, iy'tokufela zokudla, iy'tokufela zikatshwala. Mhlawumbe utholukuthi bayahlangana behlele ama-trip abazoba nawo ngoDisemba. Thina-ke siye sihlangane sibuyekeze nje impilo esiyiphilayo bese siqhamuka namasu ukuthi yiziphi izinto ey'nengqondo ekumele sizenze ukuze siphile impilo engcono. Kodwa ngoba siphila kwi-society, sibone kungcono ukuthi sivule le channel ngoba ukuhlangana kwethu sibancane, cishe siba u-4, kodwa kwi-village esiphila kuyona sibaningi kakhulu. Sithe mangabe sibuka noma sibuyisa umqondo, sakhumbula ukuthi uNkulunkulu wasidala sangafani emqondweni. Masabantu siphila, kunabantu abahlakaniphile bese kuba khona abahlakaniphe kakhulu kunabanye. Kuphinde kube khona abantu abangahlakaniphanga, laba ekuthiwa yiphukuphuku noma iy'duphunga. Bese kuba khona uhlobo futhi lwabantu abangahlakaniphanga kakhulu, nokusho ukuthi iy'nkunzimalanga zey'duphunga. Bonke labantu baphila kwi-society eyodwa. Abantu abahlakaniphile, abahlakaniphe kakhulu, abangahlakaniphanga nabangahlakaniphanga kakhulu, bonke baphila kwi-society eyodwa. Okusho ukuthi i-society ayibhalansile. Siphinde sibe nohlobo lwabantu olunganaki. Uthole ukuthi umuntu uhlakaniphile, inkinga yakhe akanaki. Uthole ukuthi omunye uhlakaniphe kakhulu, kodwa inkinga yakhe akanaki. Uphinde futhi mawuthi uya ngapha kuy'phukuphuku, ufice ukuthi kunesiphukuphuku, uyisiphukuphuku already, the worst part akanaki. Uphinde kube khona umuntu oyisiphukuphuku kakhulu and uthole ukuthi the worst part akanaki. Lonke lolu hlobo luphila kwi-society eyodwa. Uyabona-ke kwi-society labantu abahlakaniphile abanakayo nabahlakaniphe kakhulu abanakayo bazo-overpower ilezi y'phukuphuku lezi ezinganaki, nalezi y'phukuphukukazi nazo futhi ey'nganaki. Bese kuba yilolu swabhuzi-ke labantu othola ukuthi lihlakaniphile nalalinaki. Laba bayi-minority ethi i-society ayibhalansile. So nokusho ukuthi kuwumsebenzi nanoma ubani obhilivayo ukuthi uyi-historian, mhlawumbe uyi-scholar or a sociologist, mhlambe i-philosopher,
kuwumsebenzi wakhe ukushape isociety aphila kuyona. Uyishape kanjani-ke isociety? Ngoba cishe thina abantu abamnyama la esihlala khona, ayikho into eyande ukudlula ama-tavern. Ayikho into eyande ukudlula ama-tavern. Library iyodwa futhi nakhona ayisetshenziswa. Into esetshenziswa kakhulu i-tavern. So kuwumsebenzi ukukhipha abantu e-tavern ukuthi abeze kwi-society yenu, mhlambe kwi-school of thought enisivulile. So indlela elula yokuhlangana nabantu yikho ukuthi size la ku-YouTube sizophila nabo. So njengoba sichaza ukuthi siyindlu yeyingcithabuchopho eyizozama ukukhuluma amaqiniso azosiza abantu. Bazosixolela-ke abantu abanenkinga yoku-understand-a noma yokuqonda ulimi esilikhulumayo. Thina siyisizwe samaZulu, nesilimi noma nolimu esilikhulumayo ulimi lwesiZulu. Ngalokho-ke akekho umuntu esimcwasayo. Uyabona nje mina ngikwazi ukukhuluma iSpedi, angikwazi ukukhuluma isiVenda, hhayi ngoba ngingasithandi, ukuthi kwi-society engiphila kuyo ayikhuluma leyo language leyo. Mhlawumbe kube bengihlala nabo ngabe ngiyayazi. So ngoba nami ngifisa ukuthi abantu bakithi basizwe, noma njengoba sifisa ukuthi abantu bakithi basizwe, kuzosiphoqa ukuthi sikhulume ulimi lwesiZulu. Mhlawumbe umuntu onake kakhulu lento ekuthiwa idemokhrasi, noma mhlawumbe nje odakwe yilento ebizwa ngedemokhrasi, ngizolisebenzisa ngamasibomu igama elithi odakwe idemokhrasi, ngoba nomuntu uma edlile kuyenzeka adakwe ukusutha. Kanjalo nenkululeko uma isiningi kuyenzeka mhlawumbe umuntu imdakwe. Mhlawumbe omunye umuntu uzothi nidivayida izizwe, ingathi siphila kwi-non-racial society. Why nina nigqamisa ukuthi namaZulu? Ngenkulu inhlonipho mina ngokwe-understanding yami ngiphila kwi-multi-racial society, not kwi-non-racial society. Nginayo i-race yami, njengoba ngisho nje lolu limi engilikhulumayo olwesiZulu. So nginayo i-race, ngeke ngikwazi ukuthi ngiphila kwi-non-racial society ngoba mina ngiyi-classify-a njengomuntu owumZulu. Uma ngabe ngiye e-Eastern Cape ngizofica iy'nsizwa zakithi ey'mbethe ibala engilembethe zikhuluma isiXhosa, nokusho ukuthi i-race yabo ababhilonga kuyo eyesiXhosa. Uma ngiya eMpumalanga ngizobafica bekhuluma isiSwati, okusho ukuthi bamaSwazi. EGoli-ke nakoPitoli kukhulunywa isiTswana, neSepedi, neSotho. Khona namaVenda, namaShangane, cishe nesiXonga into eyodwa. So that is a multi-racial society, ngoba wonke lo muntu uma umbuza uzokutshela ukuthi mina ngumXhosa, ngivela mhlambe eCofimvaba, njengami njengoba ngumZulu ngivela eMaritzburg, mhlambe eStenga, uyabo. So nathi-ke bafowethu, hhayi ukuthi mhlambe ngoba sidivayide izizwe sizokhuluma isiZulu ngoba siyini samaZulu. Uyabona umuntu uma ezokhuluma igama elithi democracy, once umuntu wakhuluma igama elithi democracy, wakhuluma igama elithi freedom, ubokwazi ukuthi amagama ayihlobo nalamagama engiqeda kuwasho, freedom and i-freedom ne-democracy, iy'hlobo zalawo magama or illusion, hypocrisy, propaganda. Uyabona mina njengoba ngumZulu kanje, sinezisho kwaZulu, sibe nezaga. Abadala basifundisa ukuthi ikhohlisana isomile. Baphinda futhi basitshela ukuthi lala lulaza, ulele kunye okube kubili futhi kusile emakhanda ngabe kuyavusana. Basifundisa ukuthi ifa leziwula lidliwa izihlakaniphi. Ngingaphila
kwi-democracy, ngiphile kwi-freedom. Kodwa kufuna ngize ngazi ukuthi inkankane kwesinye isikhathi lidla umsundu wangakubo. So-ke bafowethu, kunento ebizwa nge-school of thought. Uyabona noma ngathiwa siyaphila mhlambe kwi-democracy noma mhlambe kwi-society, mhlambe-ke ngithi kwi-rainbow nation lesiphila kuyona. Kodwa iqiniso ukuthi uma uyithatha izizwe zonke uyibeka la, kuliqiniso ukuthi ayilingani, there is no equality. Azilingani. Thina abantu abamnyama siphansi kunezinye izizwe. Isizathu salokho yingoba sasicindezelwe, yingakho kuthiwa si-enjoya i-democracy, sike sacindezelwa. Yingakho ezinye izizwe uma ngabe uyibuka kubukeka engathi yiphila kangcono kunathi. So akukwaziki ukuthi abantu ade becindezelwe ubafica benza ama-mistake amaningi obonayo ukuthi azogcina ilimaza iy'ngane zabo, bese sihlala sisonga izandla singakhuzani. Into engeke iziyenzeke leyo nto leyo. Njengoba sichaza ukuthi mhlambe esizokukhuluma kuzoba amaqiniso athanda ukuhaya ingane zakwethu, kuzoba amaqiniso ahadlazelayo, kuzoshisa la endlini, and angiboni ukuthi kuzoke kukhaya umoya. Sizocela nje into eyodwa ngane zakwethu, uma kwenzekile wangena, uma usuza ukuthi kuyashisa uphume, uma ufisa ukubuya uze wazi ukuthi kuyafana, same thing, uzofica kusashisa. Asikwazi ukuzalwa abazali abenze amaphutha agcine efake thina enkingeni. Siphinde nathi sizale iy'ngane senza amaphutha azogcina efake zona enkingeni. There will be no equality. Sizocela-ke nathi ni-subscribe kule channel yethu. Ukusubscribe kule channel kusho ukuthi ayikho i-subscription fee ozoyikhokha. Sizocela ni-subscribe, ukhona kuzakwethu ozofika ezonethulela zonke iy'nkulumo esizonilapha ngazo. Okwamanje ake sithi siyabonga, sizohlangana kwi-session elandelayo. Sibonga kakhulu.